Welcome to Amavenzo TV. It's the Nedbank Cup, Durban City 2, TS Galaxy 1. I'm joined by my brother Ikamaba Upumagu. Kapu. Yeah. Ulanda. Yeah. Puga Puga. Awusiyabonga. The court is good. Yeah, the court is good. Yeah. Besikitize. Yeah. Suka marispe. Butekanje. Ngiyakuthenga. How many kilometers? Angazi ngaqala kuphi ntama. Oh baba wami. Kodwa nje ama-players ethu asijabulise kakhulu. Yeah, adlalile. I-management yonke abantu siyabonga bakwethu. Yeah, baba wami. Siyabonga futhi siyabonga. Man of the match bekubani baba wami. Ubaba mina. Okay, Ufana futhi Mkhize. Ufana futhi Mkhize. Yeah, ufana futhi mnandi. Ufana futhi Mkhize. Ufana futhi Mkhize. Ufana futhi Mkhize. Khabazela, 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 khabazela. Yidolero wamasandana. Yidolero wamasandana. Yidolero wamasandana. Masandana. Oh masandana. Aumina nyabo. Yidolero wamasandana.